Ngajaha injabulo yesikhashana, ngenjabulo yesikhashana ngiyasha namuhla. Ngisha nje nemishanguzo ayisasizi qobo lwami, qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Ngikhule ngikhomba ngophakathi, ngikhule ngitshelwa ngonomfundo nolwazi engingabathandanga, ulwazi lwakonomfundo engingaluthandanga. Ngemfundo eyangehlulayo anginalwazi, ngolwazi lwemfundo lwangehlulayo angilutho, ngolwazi lwangehlulayo ngumtshingo ubethwa ngubani namuhla. Qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Ngikhule ngizazi mina, namuhla ngizibuza ukuba ngingubani. Ngitsheliwe ngekusasa elingaziwa kwanhlanga zimuka nomoya. Ngibe inkomo edla yodwa, namuhla ngizibuza imibuzo ngokukhonya kwami angiphenduleki. Qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Ngikhule nginegugu lami namuhla elingegugu kimi. Kubazali bengiyigugu namuhla ngiyigugu elingegugu kuba bafisa nokuthimisa ngamathe. Qobo lwami wena umbulali wami. Ungumbulali wami ongibulali ngaphandle nengaphakathi lami. Ungumbulali wami ongenze ngakhohlwa ikusasa lami. Ungumbulali wami ongithathela abazali namuhla ngumtshingo ubethwa ngubani. Ngendlela ebenginesibindi ngayo qobo lwami ngishiya ikhihle esikanandi silile yangizala intokazi. Izibuza kazi kungani kwenzeka kuyo lokhu. Bengeqa amazolo ngikhohlwa imuva lami ngibheke phambili, phambili lami elingenze ngamtshingo ubethwa ubani namuhla. Qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Ngajaha injabulo yesikhashana, ngenjabulo yesikhashana ngiyasha namuhla. Ngisha nje nemishanguzo ayisasizi qobo lwami, qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Ngikhule ngikhomba ngophakathi, ngikhule ngikhomba ngophakathi ushabalele. Impilo yami ayisekho qobo lwami, ikusasa lami lishabalele qobo lwami. Impumelelo yami ibisezandleni zami, ngayithatha ngayibeka ezandleni zakho qobo lwami. Namuhla ngikhala zomi, qobo lwami wena umbulali wami uqobo. Uluyanda ubonkazi yamalinde. Umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, umuntu othembele kuye wena, ngoba mina ngiyinsizwa, ngoba mina ngisonta khona,